Baningi abantu abasayida noJacob Zuma ngenkathi eqala iqembu lakhe lomkhonto wesizwe. Kangangokuthi baningi nabantu ababeyitshotha umkhonto wesizwe uyinto ezoshesha iphele. Amalungu omkhonto wesizwe kuyabamangaza mase bebona iANC kuyiyona into engantengayo. uWillis Mchunu omunye wabantu otshengisile ukuthi iANC ayisahambi emgomeni eyasungulelwa wona. Abanye nje bebeyitshela ukuthi uJacob Zuma ngenkathi eqala iqembu lakhe lomkhonto wesizwe ingoba efuna ukulwisana noRamaphosa. Abantu abaningi ngesikhathi sijoyina umkhonto wesizwe babuZuma ethi angeke savotela iANC uzovota neMK. Abaningi bayitshela ukuthi sidonswa nje umoya, sihamba nomoya, asiyazi into esiyenzayo. Nakho kuyahlaluka-ke manje nampo babuwulisa Mchunu bashiya phansi and bakubeka kuyacaca ukuthi iANC ayisahambi emgomeni eyasungulelwa yona. Kwangazi ukuthi ubaba uZuma nje ingoba nakhelwa noRamaphosa nabathile ku-ANC, kanti cha, into endala leyibhekile futhi lokho exhumana nabanye bazama ukubabonisa ukuthi hayibo, niyabona nokuthi iANC isiphumile emgomeni, niyabona nokuthi lento yasungulelwa yona abantu bawohlobile beqhubekile behlupheka futhi ngempela manje sebohlupheka beze befe. Abaningi ngoba bekwazi ukukhuluma nokuzitshela ukuthi bayakwazi ukuba ama-analyst, ama-political analyst, bazama ukuthi bezameke bezigxeka benza konke, kodwa namhlanje sekuyacaca. Ngisho ingane encane iyabona manje. Ilaba kuphela abasafumbathisiwe imali emaphaketheni abathi noma bekuzwa ubuhlungu kwayona le mali bayigwinya kabuhlungu, abasayigwinyi kamnandi. Sasho sathi kodwa ekugcineni umkhonto uyogwaza kuze kufike ekugcineni. Sasho uyogwaza umkhonto futhi usazogwaza. Basho olokunjana obaba uMgiliji bathi umkhonto usuyosala uzenzela, nampela usuyasenzela. Isithutha kuphela singaboni esizenza uclever kodwa. Ilaba abakhuluma izingisi beze beyosikhipha ngale, beze bendlule ngisho umlungu. Kodwa ngithi ngelinye ilanga kwabona, bayobona ukuthi bangabantu abamnyama.